Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Namuhla sosebenza ngama-word problems. Nanku umbuzo wethu oqala. Sinentombazane la uDevon. Ngizokuchazela ukuthi kubhalwe ukuthini. uDevon ufuna ukwakhela ubaba wakhe amashalofu amathathu. Unani unenkuni ende engangani engango-12 feet lo ngudwebele. Ufuna ukwenzani uDevon? Ufuna ukuthi ishalofu lesibili leli ngephakathi nendawo libe 1 foot shorter, okusho ukuthi libe unyawo fishane kunaleli elingaphezu kwalo. Emva kwalokho ufuna ukuthi elokugcina ishalofu elingezansi libe 2 feet shorter, okusho ukuthi libe shorter noma libe lifushane kunalelo kade lingaphakathi nendawo. Ngiyazama manje ukudwebela okubalekile omele ukwazi ekwenzeni lesibalo. Basibuza ukuthi ekugcineni uma isewenza lamashalofu bayisebenzisa lonke lolu khuni lakhe elingangenyawo eziwu-12 kuzoba kungakanani. Singaqala kanje. Uthilo ngizothi umele ishalofu eliphezulu, top shelf. Ngizama ukubhala lezi zinto ukuthi isibalo sethi sibe lula. U-M ngizothi umele ishalofu eliphakathi nendawo, middle shelf. Sishoda ngani? Sishoda ngizothi uB lona lo ngubhalela uzoba wona ishalofu elingezansi lokugcina, bottom shelf. Uma sekunjalo ke, uma unjalo ngaso sonke isikhathi wenza ama-word problems, izibalo ezibhalwe ngamagama omele uyiguqule wena zibe lula kube njengebalo. Kubalekile ukuthi njalo uphindele uyobukisisa kahle, ufundisise kahle umbuzo wakho. Njengoba ngibuyela la emuva nami uzosebenza kanye nami udwebele uma kufana ngabe udwebele. Uzocishe kube into enjengalesi uzothi uhalf lona yindaba ngobani uthe ufuna ishalofu leli eliphakathi nendaba libeni unyawo lu-half. Ngaku half wethu sobhala kanje ubu-1/2. Base uB lo mele u-bottom shelf, ishalofu lokugcina lingezansi, so to equals to minus half now. So thi u-2T lona ngobani uthe kabili u-half wethu waleli shalofu elingenhla. Uyabona ukuthi sekuzwakala kangconywana uma isibalo sakho ususibhale ngenombolo nangokunqamulela kwamagama kunokuba unesibalo esigcwele amagama njengale storinyana njengale kwanyana laba sibalele yona laphezulu. Njalo kuzolo ubuyela kumbuzo uyobheka ukuthi ngempela basifunani. Naku-ke sengidwebela la ezansi. Uyabona bathi uzosebenzisa uDevon uzosebenzisa ukhuni lonke lolu olungango-12 feet, inyawo ezinjani eziwu-12, 12. Uzolisebenzisa lonke. Ngakho mina ngothi ngibhale kanje uthi uma T plus M plus B mele esigcineni usiphe u12 ngoba uzolisebenzisa lonke lolu khuni. Ngakho uT wethu top no middle no bottom wethu kuzomela ufinyelele ku12. Asiqhubekeke. Naku lokho engikusekelayo ikona okokuqala isinako sosebenza ngako uma sesenza isibalo sethu. Ngiyabona ukuthi ngiyethemba ukuthi uyabona ukuthi siyapi manje uzosebenza kanye nami. Na uT wethu siyabona ukuthi uT wethu sithe uba uT wethu u-M minus 1/2. uB wethu esikhaleni sikathi sesizofaka lokhu okufanele. Athi ngizodinga isikhala la. 2 times M sebenza kanye nami 2 times minus 1/2. Yabona sekuyisibalo esicacayo esivela kahle. B is equal to 2M minus 1 minus 1/2 uzosipha ba minus 1 minus 1/2 sipha u3/2.
kungani kunjalo? Uzophinda ubhekisise uzibone nawe ukuthi into enjengaleyo ifinyelela kanjani lokho esinako. Siyaqhubeka-ke sibhala la eceleni umuna lelinye ipheshana nawe ngabhala kulona elizokwenza ukuthi kube ngcono. Ezikhaleni zikathini noma ezikhaleni za-M sesibhala kona lokho esikwaziyo ukuthi u-M umele babuka manje njengoba ngisekela sesiyazi ukuthi u-B u-2M is equal to 3/2. Ngakho esikhaleni sika-B sesobhala lokho okulingene no-B. Sebenza kanye nami. Siyabona o-M ukuthi ba positive bonke okusho ukuthi ba ublaza babona u-minus M naku 2M. Ngakho uzoba u-4M. Kuhleke naku u-minus 1/2 so uhlanganise no-minus 3/2. Siphunyelwe uba lapho. Uzobala kanye nami. Siphunyelwe uba. Usho kahle siphunyelwe u2 is equal to 12. Manje sifuna ukuthi u-M lona uzimele wodwa ukuze phela ngithi siyazi ukuthi u-T unjani, siyazi ukuthi u-B unjani, sifuna u-M manje, sifuna u-M uzimele wodwa. Ngakho sizozama ukwehlisa o2 ezansi ngoba bayangenelana u2 ku12. Sibuke manje sino 2M bayasusana u2 no2 sibe noba u12 plus 14 plus 2 sipho 14. Ngakho manje sesimile sinjani yiphi number engabangenela nanku 4. Naku sesino M wodwa u-M wethu u4 divided by 14 divided by 4 7/2 buthanda ungabeka ngaleyo ndlela ngoba sisebenza ngani, sisebenza ngama feet. Naku-ke njengoba ngisekela u-M wethu is equal to 7/4 nanku T wethu sekeliwe kumbala wethu lo nanku no B wethu futhi bangithandile sengabhala kanje ukuze kube into ezwakala kangconywana ukuze kucace kahle ukuthi 3 feet into enginayo u7/2 nawo nje kalifishane uyafana no3.5 wenyawo. Singakahlanganisa inamba zethu ububhekisisa uyabona ukuthi impela sihamba kahle. Usipho 6 no minus 1/2 siba no 5.5 feet lapha ku B. U-B walapha ka bottom. Uma sesinemphumela enjengalena ke buyihlanganisa imphumela yakho. Ihlanganisa imphumela yakho khumbula ngaso sonke isikhathi sifuna ukufinyelela kuba ku12 ngoba uDevon usebenzise ukhuni olungango 12 feet. Hlanganisa ke impendulo zakho uzobona ukuthi ufike kahle kunombolo ya 12 feet.